Sanibonani ngokukhulu ukuyithoba ngiyanibingelela ngudlamini sibalukhulu uJama kaShadu inkomo zidle ekhanga bayiswele belusi usigunya mkhonto umfazi mabele mado wancelisa ingane ngaphesheya komfula ngiyanamukela futhi kolunye uhlelo lwingqazi vele lekhokha sesiphinde sabuya ke la esilanda khona ikoloto la esingena khona ngendlovu yangena la sizothatha khona okungakona okwakho kolota umuntu unenkinga nomuntu kudala ekolota noma ngabe kuthiwa yini akuthathela yona biza thina sizofika sizokulanda lokho esikulandayo asithenga ubuso bomuntu asithenga igama lamuntu sisemsebenzini la sizosebenza ngokusho kanjalo Khethi Matlala asibone ukuthi basiphatheleni sanibonani ngokukhulu ukuyithoba udlamini Ntoni sibalukhulu uJama kaShadu inkomo zidle ekhanga bayiswela belusi usigunya mkhonto umfazi mabele mado wancelisa ingane ingaphesheya komfula bafethu ngiyanamukela kolunye uhlelo oluyingqazi vele ikhokha sesiphinde sabuya nolunye udaba olushisa izikhotha awusijwayela kaboya kuthuza lo muntu mangabe imali awusiniki sithatha lokho esithathayo sihamba sokuthengisa abafethu abantu abakolotayo abapheli abantu abakolotwayo abapheli ingakho nathi lo msebenzi ngokuziphele sizohlezi siwenza kutaki akunakonto ozoyilanda akunakonto ozoyilanda ngendlela okuyiyona ikhokha ibuyile ikhokha ibuye ngamandla omabizwa basabele ungazijwayela kabi sihambe sibone ukuthi basiphatheleni yabona into mayihlekiswa yahleka mayingahlekiswa ayihleki futhi yabo la zange ukuzohlela la zizosebenza ngoba lo msebenzi esizowenza la ubaleke ngendlela esimangaliso yabo ngizombiza usister asichazele ukuthi kungani sila sisi wami cela usondela awuthi sime la ungeze ukushibilika sawubona mama Sawubona kanjani ngiyaphila njani ngiyaphila ngudlamini mina sibalukhulu uJama kaShadu inkomo zidle ekhanga bayiswela belusi ngibuya ku King Ginger TV ohlelweni olubizwa ngokuthi ikhokha usisi igama bani Ayanda Thebe Ayanda Thebe ngiyaqala ukuze sibonge sathebe zithini ithazelo zathebe angizazi awuzazi awu kwakubi ke lo shame to you okay ngana kwethu usibizile si King Ginger TV sifikile ikhokha le ngicela ukuthi usitshele ukuthi kungani sila namhlanje umuntu ongikweletayo sekunenyanga nje engigoleta ngathi ngimoleka leyo mali wathi uzoyiletha neviki elizayo namanje akakayilethi mali ngiyakubo kubo bayamfihla wathi akekho nje akatholakali okay yiphi mhlawumbe imizamo osuyenzile ukuthi akubuyisele imali yakho sengile kubo ngathumela abantu ukuthi bayemlanda bayicela leyo mali kodwa lutho okay wena ngokubuka kwami ngiyabona ukuthi usasemncane usasemusha lokho kunginika umqondo ukuthi mhlambe usahlala ngaphansi kwabazali awuzange yini mhlambe ukhulume nabazali bakho ukuthi ayibonanga usibani bani ngamboleka imali akasafuna ukuyibuyisa mhlambe uma ukhuluma nabo bathini bona bengithe ukucela ubhuti wami njengoba ewumngani wakhe ukuthi ayoyilanda naye mayefika umfice ngeke umngani kabhuti wakho okay sisi wami mhlambe ubhuti lo okuyena okolota imali wakutshela mhlambe ukuthi le mali ayiboleka kwene yani akazange ngitshele ukuthi yeyani bathi kunento nje ephuthuma yafuna ukuyenza asethi yeah okay uyakwazi lahla la khona yebo ngiyakwazi okay inamba zakho nazo yebo nazo alright senze yonke Solo ungifakile inamba zakho Danko Iko yini uhlekiswa iphone ngenza la
You have reached the voicemail live service. Yawo. Shuthu mabaleka ngempela ke lo. Mangabambi nefoni. Phela akayazi le number engifona ngayo la so. Ngilindele ukuthi ayibambe. Kuwe ngimfonela ngenumber ayaziyo mhlambe bengizothi. Number ongayazi uyayibamba. You have reached the voicemail live. Hawo. Sizozama mfowethu. Ngoba la sisuka khona kude kakhulu ukuthi singabuyela emuva singayenzanga lento ekumele siyenze. Yabo. So Hello. Hello. Sawubona bhuti. Sawubona. Yebo. Uyaphila mfowethu? Yebo sikhona kunjani? Ngikhona mfowethu ukhuluma no Welcome lana webhuti. Okay, okay. Wemfowethu kune parcel esiphathiswe lona lana kuthiwa size sizokunikeza lona ngabe uyatholakala namhlanje ukhona? Uyiphambela? Yebo. Cha, mhlawumbe amkhuma umuntu wrong mntana. Cha lutho mntamkhulu akuzona inamba zakho ngani lengifonela ngazo. Cha, akuyona number yakho. Akuyena usabelo longikhuluma naye. Cha, yeah. Ngikhuluma nobani kanti? Ukhuluma noSamthanda. Usiyamthanda. Okay kodwa wesiyamthanda ukhona endlini kodwa mfowethu. Yangibona ndile. Okay ake sivele ke sibonele thina uthi mhlawumbe akuyena lo muntu esikhuluma ngakho ongenzeka mhlawumbe senze iphutha. Oh cha, kulungile. Okay siyabonga. Mfowethu wena wazi ukuthi usalapha ngicela sihamse khona. Siyangakuphi ngapha. All right. Asiye ke mfowethu. Hayibo. Umuntu athi uphuma la isize khona. Wena. Webhuti. Mfowethu. Sawubona. Niyaphila? Sikhona mfowethu. Besicela ukubuza mfowethu silahlekile la. Woza mntama woza mfowethu. Sicela ukubuza bhuti. Hayi kabi silahlekile. Yebo. Niyaphila mfowethu? Awusikhona futhi kanjani? Sikhona igama ngo-Welcome waDlamini. Cha mina futhi igama ngoSibungu kwaNkosi yebo. Usibungu Nkosi. Yebo. Mina nawe sinto eyodwa uDlamini noNkosi into eyodwa. Ya into eyodwa. Into usisi uyamazi mfowethu? Ya cha ngiyamazi usisi ngiyamazi. Umazi kanjani? Ngicela ume ngapha mfethu. Ungayiflathile la camera yami. Umazi kanjani usisi? Usisi ngiyamazi impela ngiyamazi usisi ngoba kunemadlana nje ngimbamba yona bona. Okay. Yebo. Okay sisi wami ngicela ukuthi ukhulume naye mfethu nakhula. Uthi wena selokwathatha imali yami. Namanje. Ya mfethu imali yakho mfethu angithi ngakutshela ukuthi ngizokunika imali yakho. Sekuphela inyanga. Okwamanje anginayo. Sekuphela inyanga. Yebo sekumele imali inyanga kodwa ayihlangana ngithi imali yakho bafethu ngizonibona kahle mfethu. Kodwa ngeviki elizayo wena. Anginayo mfethu imali yakho. Anginayo imali yakho. Uthi mina ngenze njani? Angazi phela sifuna ukwenza njani angithi ngakutshela ukuthi mina imali mengihla ngithi imali yakho ngizokunika inkinga kepha ngithi ngikutshela umukuhlani imali yakho ngizokunika bafethu Wayulwa kanti mfethu ulwelani? ufuna lokho engibuza ngale Okay ulwelani ke? wayulwa sibabili manje babengekho labantu ukuthi bahlangana pho why kufanele ngizobuza ngalezi zinto lezo Ufuna imali yakhe mfethu. yebo ngiyakwazi ufuna imali yakho kodwa mfethu asikho isidingo samakhamera nani lana mfethu ukuhlangana apho lokho Ngifuna imali yami njalo. kahle Mfethu usisi ukhala ngokuthi wena mayeza kini bayakufihla bathi awukho ukhona. Uyakufonela uyibamba ifoni uya WhatsApp awaphendula ama message wakhe. ingoba mfethu ingekho imali Wayungabamba amafoni umtshele ukuthi imali awunayo mfethu. Kunokuthi umzibe. lalela ke mfethu anginayo imali yakho mase nginamali yakho ngizogaya mfethu imali yakho wethu 300 ngathi imali eningi manje 300 Iningi kuyena mfethu iningi kuyena. nina nihlanganaphi nina No mina ngibizoyena mfethu ngibizoyena. then mfethu lalela Ngibizoyena. ngizogaya mfethu mase nginayo kwamanje anginamali mfethu Manje uthi mapha hayi baba mfethu hayi manje uthenze njani? Manje uthenze njani? Uthenze njani? Sokunika imali yakho bhuti ngizomnika. Njengoba umthula umthukela imali yakhe. Umthukela imali yakhe phela manje. Mfethu anginamali.
Ngizokunika imali yakho. Uthi akenze njani ke yena? Enze njani manje? Akangilindi. Uyidinga manje, akulinde into yanini. Kade kulindile. Ngikulindile. Okay, lalela mfethu, anginamali yakho, imali yakho mangiyithola ngizokunika. Asikho isidingo sokuthi ungilanda namakhamera nalezi zinto lezi lana mfethu. Imali yakho sasasuthi angithi ngiboleka imali yakho. Pho wayuza namakhamera kumina. Kodwa wena ufuna ukuyiletha siwu-2. Baba, baba, ungayenza, awungayenzi lento yenzayo mfethu. Ungachaphaza umuntu wesifazane, ungayenzi lento yenzayo. Akunandaba, nami nginabafowethu. So noma uthatha imali zabantu ngoba umthemba abafowethu. Cha, mfethu anginamali. Manje abafowethu bangena makumele ubhadale usisi imali yakhe mfethu. Ufuna ngikunikeni ngoba Bona iplan ukuthi wenze njani? Bona iplan ukuthi wenze njani mfethu? Awukwazi ukwenza lento yenzayo. Umuntu wesifazane lo kumele umnikeze imali yakhe mfethu. lana Manuel. Baba, wathi ufuseke. Akunandaba uthi ubani? Akunandaba, baba. Akunandaba uthi ubani? Wena uyangazi ngubani wena? Wena uyangazi ngubani? Wena uyangazi ngubani? Uyangazi ngubani mina? Wena uyangazi ngubani? Uzongenzani? Uyangazi ngubani? Ungazusijwayela ke babo wena. Ephala bophaqo. Ephala bophaqo. Khiphala bophaqo. Ngicabanga yedwa ngicabana nawe. Ungazusijwayela kabi wena. Bomalini bophaqo bomalini. Ungazusijwayela kabi wena. Bophaqo. Phone yami kufunga ngami. Kuthuza lo muntu. Ngami phone yami kwethu. Imali letho lapha. Imali letho lapha. Nani nefoni? Phone yami kwethu. Nefoni. Hayi wena, hayi baba, ungazusijwayela kabi wena. Cha ungazusijwayela kabi wena. Hayi sungazusabisa wena lana. Hawu. Uthatha imali zabantu uthi uthemba abafowenu. Akanayo abafowabo bona. Ngafusekho wena. Ngafusekho wena ungazosijwayela kabi, ungazosijwayela kabi wena. Wena uzokwenzani? Wena uzokwenzani? Wena uzokwenzani wena? Wena uzokwenzani? Ungazosijwayela kabi wena. Hawu. Nasilima bo. Hawu. Ngitshela ngabafowenu, asinabo abafowethu thina. Azongijwayela kabi sisi wami. Ngicela wenze kanje mfethu. Usually umuntu ngimnika iviki eli1. You understand? Ubamba izinto zakhe kanje ungayisebenzisi. Yabo? 1 week mfethu. If after that 1 week akabuyeli kuwena nento straight. Dayisa lezi zinto. Uzothola imali yakho back. Futhi labo phaqo bayabiza nami nginabo bayabiza ke laba more than 300. Uzothola imali la ke kepisini angazi ukuthi imalini efonini enye imali uzothola imali iGTI le kepisi uzothola imali. So mfethu ngiyacela 1 week umlinde mayingabuyi uthengise lezi zinto uthola imali yakho back. Usizakele. Yeah. Ujabulile. Ngiyana. Niye uhambe niboleka abantu imali zini. Eish. Niye uhambe niboleka abantu uyabona lo hlama lo nimboleka uyalwa. Eish. Lo bhuti wakhe bengeke azalunga ukuthola le mali le. Ibifuna thina King Ginger. Ibifuna ikhokha ukuze uyithole le mali yakho. Ngaphandle kwekhokha ubungeke uzuyithole. Ngicela uyibongele ku King Ginger TV. Ngiyabonga kakhulu. Siyabonga sisi ungahamba mfethu. Ngizophinda ngikusho futhi lokho. Babe kunomuntu okolotayo mfethu anginandaba mina ngithe ngibuso bomuntu. Into mase siyifuna siyayifuna. Yabo futhi sizofika soyithatha uthanda ungathandi. Ngoba ukwazi ukweleta umuntu mfethu egcineni kosuku mase kumele umbhadale wena sekuwena olwayo wena sofina inqindi. Kwenziwa kanjalo. Khetha matala sambe mfethu. Sanibonani ngokukhulu ukuyithoba uDlamini Ntoni sibakhulu uJama kaJada inkomo ekhaya ngoba isola bilusi uSigunya Mkhonto ufazi mabele made wanxelisa ingane ingaphesheya komfula bafethu ngiyanamukela kolunye uhlelo oluyinqazivele ikhokha sesiphinde sabuya nolunye udaba olushisa izikhotha awusijwayela kabi wena kuthuza lo muntu mangabe imali awusiniki sithatha lokho esithathayo sihamba sokuthengisa abafethu abantu abakolodayo abapheli abantu abakolodwayo abapheli ingakho nathi lo msebenzi ukuziphele sizohlezi siwenza udaki akunakonto ozoyilanda akunakonto ozoyilanda ngendlela okuyiyona ikhokha ibuyile ikhokha ibuye ngamandla omabizwa basabele awuzosijwayela kabi sihambe sibone ukuthi basiphatheleni